South Africa will never ever change because of the leaders that we have. ANC leaders are the ones who have to protect us from these people from outside. South Africa will remain the same. Ngisho singalwa kangakanani. Ngisho uphakele umthakathi ungizwe uJacinta Ngobese uXolani Khumalo, Skim GP, Fele Mtweni ngibala ntoni na. But South Africa will never ever change. Some of the outsiders can go, but the rest will stay. The rest will remain here in South Africa. Trust me. Even if singalwa kanjani, nothing will ever change here in South Africa because our leaders are very corrupt. Our leaders don't love South Africa as much as we do. Our leaders prioritize money than their country. They don't care about us. They care about their pockets. If their pockets is full of money, try it, then it's try. Bafethu mina ngithi ngisho singalwa kanjani yabo bayalwa vele ophakela umthakatho ngizwe bonke kodwa mfethu South Africa will never ever change. You will never ever see a South African owns a spaza shop in South Africa again. Maybe few yabo few maybe bangayenza leyo nto, but mina ngiboni ukuthi beklaphi ngenzeka ndoda kubi. Ake sekukubi kakhulu manje ndoda. Kubucayi kahle kahle. Kodwa ke sithembele uNkulunkulu ke mfethu yena ozokwenza iplan ngoba uyamazi phela uBrakode mfethu uhlale khona njalo. Ngisho ungenze njani uNkulunkulu ke mfethu uhlale khona ndoda. Angithi angithola. Mina what I'm saying is let's pray. Even if we pray, kodwa asithandazeni bafethu ukuthi iSouth Africa yethu ibuyele esimeni, ibuyele kuleya South Africa leya esiyaziyo obaba bethu, obaba omkhulu, our forefathers. But it is how it is what it is bafethu. Engifuna ukusho nje mina ukuthi bafethu mawukuthi nawe mfethu ubelieve ekuthenini iSouth Africa has to change. Stop buying to amaPakistan. Stop buying to abantu bokufika. Khona bezobona nabo ukuthi we don't need them here in South Africa. Angithola. But if we continue buying in their spaza shops, if we continue, they will see that wasiphakela umthakathi and ngizwe Jacinta, Skim GP, Xolani Khumalo doing right now is useless. Ngoba phela ithina laba esifesi abahambe. Then siphinde sithi thina asiyothenga khona kubona futhi. There's no difference. Awukho umehluko lapho esizowenza thina masiqhubeka support abantu bokufika ngoba enye into futhi eyinkinga ke ngisho bangahamba abantu bokufika sisale nazo ibaza shops. Mhlawumbe ukudayisa kaMadube noma kaMadlamini noma kabani uyafika ngisacela iomo ayikho kaMadlamini. Usene tuck shop nganoMadlamini noMadube. Okay. Ngisacela isinkwa in the morning asikho. Ibaker akakafiki. Ngayibona leyo nto. Angazi mina bese ukuthi into esoyithini le eSouth Africa kahle kahle mfethu. Ayinawo ama leaders a grand. Angithola. We don't have the rightful leaders here in South Africa. We only have those who want to have money and baphume kanje. Kodwa ke bafethu ningakhomenta lapha kuma comment section bafethu ni subscribe futhi niphinde ni share nisho ukuthi niphawula nini ngalolu daba. Okunye futhi okubalekile mfethu nakho ngithanda ukusho. Shout out to Sjava, congratulations to Sjava, ATM gang, uSaudi, uMT, uRaf bafethu, shout out to Amajita. They were celebrating 10 years bafethu lapha ePitori and it was very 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 nice. I don't wanna lie. Shout out bafethu, uNkulunkulu aqhubeka nandisele Sjava,
uNkulunkulu anibusise kulolu hambo lwenu oluqhubekayo lingamile oluya phambili oluhle futhi. uNkulunkulu nje anibusise bafethu. Anishayele uSijambe ihlombe bafethu, nishayele uSouth ihlombe, nishayele u-MC ihlombe, nishayele uRafi ihlombe bafethu. I-1020 Cartel yonke yonkana ngendlela egrand bafethu, ngathi bangaphumelela baqhubeke njalo baye phambili. Angithi angithola sisakhona lapho kuma-congratulations nama-shoutouts. Angithi angithola bafethu, sisalapho nje singakadluleli phambili kakhulu. Engithanda ukusho futhi okunye okubalulekile, congratulations to Amajita, La Capra, Lo-Fi, bafethu, Blue Papi, Zasti, bafethu. Congratulations to Amajita. Amajita has made it. Amajita aphumelele bafethu. And le number le abayishaya nobanini umjita lo oshaya ihuki lapha, sezalapha izinkabi zami, zaqondanisa iy'nkabi zami, sezalapha izinkabi zami. Imnandi kakhulu le mpahla bafethu. Shout out to Amajita. Sidlule futhi lapho bafethu. Ngiyacela bafethu nisupport leli page leli likhule, le channel ikhule, i-Home Run Makeba PMP bafethu. Khona soqhubeka njalo sinilethele indaba egrand, niqhubeke nisupport, ninga-give up bafethu. uNkulunkulu usiza oyisizayo, kodwa wena uma usiza mina akusizakali mina ngedwa, kusizakala maybe abantu abawu-10 ngawe uwedwa, ngoba wena usize mina ngizosiza abanye nabanye. Uma usiza mina nami ngizosiza abanye bafethu. Kahle kahle i-Home Run ifisa ukuthi ilekelele abantu, kodwa manje lokho kulele kuwe njengomuntu. Wena if you help us grow this channel, subscribing, sharing our videos, we will reach more people and we will do change, we will make change, we will bring change in the community, in our society bafethu. Kahle kahle okubalulekile ukuthi bafethu, ngiyacela, let's stop killing people, let's stop using drugs. Ngizwile lapha eThembisa, mfethu eThembisa ngase-South Police Station namhlanje ekuseni nge-18 June 2026 kutholakala umuntu wesifazane, indoda ibulewe inenxeba la esiphongweni. Akaziwa ukuthi ubani ombulele, akwaziwa ukuthi bebebangani noma angazi. Isibuhlungu lento yabafethu, ibuhlungu. Asisazwani thina njengamaqhawe, siyabulalana sigijimisana ngebhamu. Uyasho sijave ngomeni. Kubuhlungu lokho bafethu. NaseNanda ngivuka namhlanje ngithola indaba ezibuhlungu. eNanda kutholakala umuntu wesifazane ubuye emsebenzini ekuseni, dutshulwe 4 bullets, indoda engaziwa. 4 bullets, indoda engaziwa bafethu. Kuphi ukuyigqaja kwakho njengendoda? Kuphi ukuba nesimilo njengendoda ukuthi uvikele umphakathi njengendoda? Bafethu, asisenayo leya pride leya njengabantu abamnyama baseNingizimu Afrika. Kodwa-ke ngikusho mina nguMageba PMP bafethu, ngiyasho ukuthi asiyeke ukudlova, udlame, ukuba brutal. Akazi ngayibeka kanjani lento. Asiyekeni leyo nto bafethu, asibe moja, sibe nobuntu. Ubuntu buqala kuwena, udlulisela ubuntu kobunye umuntu. Umuntu uma ngabe ebona ukuthi busakhona ubuntu, uzobona ukuthi ngisele ngedwa engenabo ubuntu, angijoyine labantu abanobuntu. Ungabulahla ubuntu, iba umuntu. Kuthiwa umuntu ngabantu, muthu kimuthu kabathu kaSpedi bafethu. Cela sibe grade bafethu, sibe moja, sisubscribe, singakhohlwa. We'll give you more. Salungisa studio bafethu, kuningi okuzayo. Siyacela bafethu nikhulise na i-channel, ni-support, nenze yonke into bafethu, ni-like, ni-share, ni-comment, ningakhohlwi lokho bafethu. This is Home Run with Makeba PMP, umfana wakhona le ePietermaritzburg. Angithi uyangithola. Indlamu Makeba uvula bangene, ungena banqume, ngwele kamgwagwa ukudla ngobhuqu, khuphuka intaba mhlophe. Wonke umuntu maye ngibona eDubane Impirango, weMakeba.